Le ngathi ngikushayela zibora ziningi. Ziningi phela. Wena nethu bani ubaleke wendlule nake namhla kuzofika. Wena nethu bani ubaleke wendlule nake namhla kuzofika. Uloshone wamambulazi ubani bengamelana nathi sibona ukuthi ubani inkosi. Uloshone wamathokama ubani bengamelana nathi sibona ukuthi ubani inkosi. Wena nethu bani ubaleke wendlule nake namhla kuzofika. Bana mangalawa abazi lutho kudala shiwa esinsizwa thina. Wena wamntanami ushumthathe kulondini imnyaka wabumuka sibuyela nondini imnyaka wabumuka sosibuyela nondini wena wamntanami wena umthathe kulondini wena wamntanami. Mina wamntanami wena ngoba ngisho phela mina ungidlizile ngizomyanjani ngiyohlala ngimlandela noma sengijolele. Phela mina ungidlizile ngamyanjani ngiyohlala ngimlandela noma eyotheza ngoba phela ungidlizile ngamyanjani. Hamba ngala bathroom. Dlula nje manje. Dlula ngaphambili. Uziyakhala. Uzodlula ngamasiboni. Noma eminyango futhi. Mina eminyango lokuzana. Uvule kahle iminyango masubuya la. Uvule kahle masubu uvule kahle. Awuzozwa. Ngalokho sibambeza isithonile. Okay mfethu, uyaqhubeka umsebenzi. Sakubona ke uyabuya futhi egameni nje obushiya ukuthi nahlanganisa noShepherd. Ngabuya mntaka baba egameni. Ngabuya. Wangifaka uShepherd. Ngifaka kaBhazuka. Ngifaka kaBhazuka ngazama ukuzabalaza. Sengikhipha umpilo lapho ku 2017. Impilo usuxakile. Amkhipha kaBhazuka lapho. Ngazama ke ukuzabalaza lapho ngashaya ingoma kwasho ukuthi ingoma iyezwakala kodwa ke ayikhoni ke mntaka baba ukufinyelela bengakhona ukufinyelela kubantu njengalelo njengendlela. Kusho ukuthi ke lezi zinto lezi nginamgoma nembandela ngazi ukuthi nakubuye kushayela lapho kushaya khona. Ngoba le ndoda ke indoda nje ngiphethe siyiphusha team. Hayi ukuthi ngoba indoda company mhlambi ngayi company yona ngesingayi uthi be company kimi. Uyabona. So ke kodwa ke bezizama ngayo lezo ndlela lezo zonke ukuthi iminyango yonke phela asivuli yonke iminyango. Ngingakangena yonke iminyango ukuthi mthambe kuze sithole izinto eziphumelele ziye phambili. Kodwa ke ngayishaya ingoma ngaqhubeka. Right futhi kwa right. 2017 ngithi kwaBhazuka. 2017 kaBhazuka. 2018 wakhipha futhi. 20 ngabe sengiphinda futhi ngo20 lokuzana 2019. 2019 manje. Weqisa 20. Ubuya ngayiphi ke 20? Kabuya ngamambulazi imali yomgodi. Ngangikhiphe wayana. Siwayana manje.
angikhiphe kwayana ingoma yakhona ethi mgodi shona phansi sidla imali yomgodi emayini shona phansi sidla imali yomgodi yathi ngoba ngeke mhlawumbe ngisho ngobuningi bayo ibe into kodwa bayazi abantu imali yomgodi nje mabazi imali yomgodi hayi ingoma imali yomgodi bengicule nje engomeni zazani nganyana and then uzobuya nini manje 2020 or 2021 ngize ngizobuya ngaqhubeka futhi amambulazo ngo2019 yeah 2020 2021 2022 impilo phela mina ngidlisile bese ngimkhipha kuba buthwala mabunjwa record mabunjwa record ngayishaya futhi kuba buthwala ingoma okay saphinda futhi esibili uselapho phela ungidlisile yipi eyahlabahlosa lapho like kule umgodi nathi ushayela wona kancane ungasithi nje kancane enye yazo ayikhona kuba buthwala leyo ngowethi phela ungidlisile ngasiculela nje kancane futhi ngacula nje yona le phela mina ungidlisile akhiwo la lekhaya angizile izinto endlini obugqila la ngithi ngizwe endaweni yokukhululeka ngikwankululeko la impela futhi umhlupheko kahambe hamba washo umlabalaba umfweni umfethu umntaba ngithanda kabi umbona futhi ke yabona ngiyajabula nje ngiyajabula impela ngifuna ingale yankabi ngiyajabula ngisho ukuthi ngithini nawe esho ukuthi hlupheko hambe futhi ngempela umfowethu wathi uhambile kumfuthi ngibonile ngibonile nawe usho njalo nami nje akahambe asefani-ke inhlanhla yafana hayi ngiyajabula naye ngambamba kuleza ikhathi kosibiza abadlwane kanje ngalesa sikhathi kusekhona ukuhluphekana futhi nawe uyabona ngikubambe kahle ngothi sengikhomba omunye ngithi nangu impilo usehambile nawe uhambile kunjalo ngoba naye kwakusemthini ngamtshela uqinisile umlabala ubecula ntwe kodwa imarketing ubelekhe into ezinye la ko TikTok Facebook abantu bebazi kunomfana uqiniso kwamgqume no kanjani nakho ke naye bebengakhona ukuhlukanisa futhi mina naye benginokullalela lokho abantu phambilini nami labala bebekunokusifanisa futhi amaso bekwenzeka impela lokho naye kanti ngimuzwa ukuthi uyagada impela hayi uyagada kanti naye wakwabo lena nje ulihle ujikelele ulihle igama lakhe la ngempela mina ngikhule nabo ngizokutshela iqiniso yona Bhutezi ulihle bengicula naye sisahlala eGugastropo sezintwanya nje umzukulu siqale nawe ucule seseGugastropo umuzwe ethi angishaya ngimculisa ngithanda umculo kakhulu ngimculisa sisahlala eGugastropo le indaba zomculo engakangeni hostela leko kaHliso hlala khona engakagamanxa umculweni ngalendlela engakazingeni nokungena emculweni bengakangeni saculela sihlalela nje masihlangana sabafana sicula kwaya ngangena mina kuqala kunaye ngazama ukuzabalaza kanjalo ngokuthi ama-album wabuyela ekhaya yena wabuyela ekhaya ohlala kwaba noma sesekhaya losithumelana ingoma ngithi